Nina benkomba ekhonjo uZulu ngomhlambi wenkomo kwasobhuza nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ushenge ucela umkhuleko weSilo Nendlunkulu. Ikhehla lisola ngokudlwengula ingane kanti bavala umgwaqo befuna umhlaba wabo eMphithi. Sanemukelene nebezulu eliphezulu kwindaba ze1KZNTV. Nendlunkulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi usenxusa abamabandla ezenkolo ahlukene ukuba babeke isilo samabandla kanye nendlunkulu kaZulu emkhulekweni njengoba ekholelwa ukuthi ke kukhulu okusina kubajeqeza. Ushenge usola abathize ngokwenza imizamo yokukhaphela ongangezwe lakhe njengoba kunembiko yokuthi isilo kasahlali nasesigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Lokhu kuvele ngenkathi ke kuqhubeka inkonzo yokukhulekela izwe ebibizwe yona imbabazane emahaqa ondini kwaphinda ngene. Kube eseqhulwini ukukhulekela kwesilo samabandla kanye nendlunkulu kaZulu kumkhuleko obizwa uNdlunkulu kaZulu umntwana kaphinda ngene ngenkathi ke kuqhubeka lomkhuleko olundi lapho ke bekukhulekelwa khona isizwe nezingqinamba esibhekene nazo. Ngemuva kwembiko eveza ukuthi isilo asisahlala esigodlweni kwakhangela amankengane umntwana kaphinda ngene ubese sola labo abasizungezile ngokusidlisa ukuthile okungase kuthathe impilo yaso. Ushenge ubese enxusa ukuba isilo sikhulekelwe kanye nendlunkulu kaZulu. Kwasekuqaleni nje isilo ekubuyeni ngoba besihlala khona emzini lo kaNgwenya lo hayi lona ujaji lapha oPhongolo singahlale esigodlweni. Manje ingozi enkulu futhi laba bantu khona izinto ezingezinhle abazenzayo esilweni abayidisa sona engempeleni ukubonakala ukuthi kufanele ngisho ngqo ukuthi sengingathandaza nje ukuthi singaphindwa ngesinye akhothame umntakadinizulu kubucayi kangako kubi kangako. Beyond anything, I seek your prayers for our nation's king. Let's pray for His Majesty our King. He carries an unspeakable burden as he leads our nation in this most difficult time. May God grant him the wisdom. May God grant him the endurance. May God give him compassion and courage to face every challenge ahead. Phakathi kokunye umntwana anxusa abezenkolo kuba bakukhulekele kube umhlaba kaZulu athi ubona ulengela eweni. I'm also grateful that you have come here today to pray specifically for the Zulu kingdom within South Africa. As the traditional Prime Minister of the Zulu monarch and nation, having served for almost 7 decades, my heart is burdened for the Zulu nation, as you have heard when I spoke to you just now. Our people face all the same difficulties. In addition, we face a challenge of one of our greatest assets, which is our land. It is our greatest challenge. Umntwana kaphinda ngene uphethe ngokukhuza isihlava sokubulawa kanye nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kuleli nokuyisihlava esesidlangile kulelizwe. When we hear the statistics of gender-based violence, for instance, it breaks our hearts. Lokho kwenzekayo ukuthi abantu babulela abantu besifazane kungapheli iviki ukhona umuntu besifazane omnye obulele umyeni wakhe nengane encane ebulawayo udlwengula futhi lesi isifundazwe sakithi KwaZulu-Natal siphambili ekwenzeni lamanyala. But we cannot throw our hands up in despair. We must believe that God is able to intervene for every woman and girl who finds herself vulnerable and in danger. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngesondini. Ulaxaze isicelo sawo sebhayili umdodovu weKhehle neminyaka engama-60 yobudala elisola ngokudla ngendlakadla indlu yokhinka kwintombazanyana neminyaka eli-10. Uthabiso Sosibongo baba kaMangala uveza ubuhlungu ababhekene nabo ngenxa yokuhlukunyezwa kwendodakazi yabo. Lo msolwa kuvela ukuthi uboshwa nje uvele uhambe elinye icala elifuzeleli kanti ke licala belihlezi ngenkantolo kaMantshi yaseNtuzuma eThekwini. Kuqhume umkikizo ngaphakathi enkantolo yeMantshi yaseNtuzuma ngesikhathi ummangalelwa ecaleni lokunukubezwa kwentombazane neminyaka eli-10 ekhetha ukulaxaza isicelo sakhe sebhayili.
Ekhuluma neziko lezindaba umbaba kaMmangali udalule ukuthi nakuba kubajabulisa ukulaxazwa kwesicelo sebheyili bakhathazekile ngesimo sengane yabo njengoba ke isiphazamiseke kakhulu. Angihleli endlini noma wengane kwafika umfana wamakhelwane uthi angibuze ingane uthi kephi ngasho mina uthi ingane kade ngiphe angiyazi kephi wanikini ekhanda ngabuthi indaba ngakho wathi ngicela sihambe sekhaya sifike sikele ngasingene ngasekitchen bengana sekitchen inkonda nomnyango wambangalela mengithi ngiyabuya ngibona umnyango usuvaliwe athi hayi umfana ahamba onqonqoza menqonqoza avula umbangalela kancane angalivula igate ngithi mina ngifuna ingane athi ingane ayikho uma ngabe ngithi ingane kuthuyilana njengana mhlombe yangibheka athi mabe uma ufuna ukuyibheka ingane yakho hamba umuntu ozoba ufakazi wakho ukuthi ingane yakho uyithole la uma uthi awuyitholi lana ngizokubopha ngisuke mina kube ngathi ngiyahamba ngicashe ngekhona lomjondolo lethame evula igate kanti ngiyalisa ukuthi ivule ngiqhamuka ingane yami uyayikhweba lapho ayigqokile ayigqokisha iphenti kade ichaze eMagandi wathi counseling ithene nifike yamphupha lo muntu emphupha emdonsa wathi angamemezi so ngaqhamuka mina ithi mina ngafike ngayishaya ngempama ithi namaphupho amambi nje amaphupho wayo. Lo msolwa oneminyaka engama-60 ungumakhelwane kaMmangali kanti ethula izethulo zakhe umshushisi udalule ukuthi umsolwa uyingozi emphakathini njengoba evele ehamba elinye icala lokunukubeza ngakho kufanele agcine ngaphakathi. Kubikwe ukuthi egonyuluka uMmangali uveze ukuthi sekunesikhathi eside ummangalelwa emgila lomkhuba kanti ubemsabisa ngokumbulala. Amalungu omphakathi abehambelele licala ukuyokweseka kumndeni avezeke ukunengeka ngokuqhubeka nokwanda kwegameko eyifuze lezi. Siwumphakathi singomama singabantu eningizimu Afrika sikhathele ilobubulwane bedimoni elivukile elingena kobaba komalume noma elingena nje kubantu lokudlwengula sithi nje away with ukudlwengula kweingane sithi away with ukuhlunyezwa kwabesifazane sithi nje nkosami umphakathi awubumbane. Kusijabulise kakhulu kona ukubona ukuthi akayitholi ilo ibail ngoba kona emphakathini besingaphephile njengoba nalo ijaji lela imantshi ke yasho ukuthi okusho ukuthi ke njengoba kuvela ukuthi khona elinye icala ofuthi lelo cala lisaphenda it's still pending lisa on ngamanye amazwi okusho ukuthi ke nasemphakathini asiphephile noma kwayena kaphephile ngoba kuyaziwa phela kwesinye isikhathi umphakathi nawubuyithathele umthetho ngezandla. Lesigameko senzeka nje umhlaba wonke usanda kuphothula eyivikele ukugqugquzela ukuvikelwa nokuphepha kwabantwana i-Child Protection Week. Icala lihlehlele umhlazi isikhombisa kunqwaba ukunika ke umbuso ithuba lokuqoqa ubufakazi obenele. In court today, the accused in this matter abandoned his application for bail. The matter was adjourned to the 7th of August for further investigations. What this means is that he will remain in custody. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgwaqeni R33 obhekeke eMgungundlovu maphakathi kwaZulu Natal kulandela ukuthi kumphakathi uvukeke indlobane washisa amathayi wavala lo mgwaqo. Laba bathi balwela umhlaba wabo njengoba bekhala ngokuthi itayitela lobunini bomhlaba balithola kumasipala wendawo kepha sekuqhamuka umuntu nje thizeni othi le ndawo ingeyakhe. Baveza ukuthi lo mhlaba ubuyisisa izinda ke seyigebengu njengoba bekutholakala ke nezidumbu zabantu kuphinde futhi ke kubanjwe nabanye abantu inkunzi uma ngabe benqamula kuyona le ndawo. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto emgwaqeni R33 namhlanje emini kulandela ukuthi umphakathi wakomazakhele iswapho uvuke umbhejazana ngodaba lomhlaba. Laba bathe basanda kuthola itayitela elibagunyaza ukuthi bakhe kuloya mhlaba kepha njengamanje sebeyalwiswa. Le ndawo lena sasesilwele nathi sayofuna itayitela sayithola. Nabo baqhamuka neyabo bathi kuzoba nomhlangano ngesonto sabalinda bangafika kuthina. Sebeqhamuka sebenza ngobugebengu babobe ngoba leli ndiya libakhokhelile imali. Bathembisa ukusidubula. Laba bathe le ndawo kade yahlala isigange. Njengoba kunombhikisho nje sesibhikishela ukuthi baswisela lo mhlaba wethu. Le ndawo kade yahlala sisilana kufa abantu bakithi esihlala nabo la ngaphakathi kutholakala amakhandi izidumbu zingatholakala. Manje mase sisebenza sesiklina bazoqhamuka netitle sesivele sinayo yethu. Dala babengayivezi ititle. Kade sayiqala 2019
December 2018 2022 sifuna le ndawo le engayivezi title sithe manje kokugcina sawufuna title sayithola naye waforge title le yakhe title angene ngayo i4G. Kanti bakhale kakhulu ngobugebengu obesebandile kuleya ndawo. Singabahlali kunabantu ebebekade bakhile behlezi lana ngesimo sokuthi lana kunobugebengu kutholakala abantu befile kuleyo kuzwa kune-COVID nje kwatholakala intombazane ikhanda lentombazane umzimba wangatholakala yagcina ingaziwa lo ntombazane kwaphinda watholakala omunye umuntu eboshiwe lapha esihlahleni eseze wabola kunobugebengu obukhulu lana. So manje abantu basebesuggestion ngcono le ndawo le bakhe kona isineminyaka le ndawo yaba la kusuka ngo-1957 ngokubuka kwethu. So le ndawo nje inobugebengu lana and lana kunendlela ithi indawo yalo kodwa awukho into eyenzakalayo akufi amandiya kufa abantu abamnyama. Kulezi dubedube bezikhona kukhona oyedwa othole ukulimala. So abantu basebesuggestion le ndawo bayisebenzise ngokuthi abanayo indawo futhi babahlali balana kade bahlala imixhaso abanayo ngisho imixhaso. That's why sebethe ngcono bazakhele kule ndawo ukuze kuphele ubugebengu. Kusukela from last year beqalile ukwakha bekusekunezindlu nabantu abehlala lana kumanje sebefike bawiselwa izindlu ongakuba khona ubhuti osegenciwe ogenqwe iphoyisa la kamasipala elimgenqela ngemumva lamgenqa leselabaleka ngena emotweni. Kanti umasipala umsunduzi uthe usazokwenza uphenyo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseswapho eMgungundlovu. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser wethule ngokusemthethweni uhlelo lokufunda kusetshenziswa kobuchwepheshe besimanje manje ezikoleni zabakhubazekile. Lokho kuhloswe ngakho ukuphucula indlela yokufunda kanye nokuqinisekisa ukuthi abakhubazekile nabo bathola uqeqesho olungabalekelela kumakhono ahlukahlukene. Njengemizamo yokuphucula indlela yokufundisa ezikoleni zabakhubazekile, kwethulwe uhlelo lokufunda ngobuxhakaxhaka bamakhompyutha. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uvezeke ukuthi lokhu kuyindlela yokuqinisekisa ukuthi abantwana abakhubazekile bathola amathuba alingene nabanye. Abafundi bethu bazokwazi ukuthi nabo njengabanye abafundi ngoba labafundi abala abafundi abakhubazekile so ke nabo bathola ithuba elifanayo nabafundi abafunda kwezinye izikole sebezokwazi ukuthi uma khona information abayifunayo baya kwicomputer bayabheka kanti nothisha futhi bazosizakala ekutheni uma kukhona izinto ezithize abafuna ukubafundisa zona bakwazi ukuthi bangene kulama computers bathola information ngoba khona ne-curriculum coverage kuwona awahambi nje wodwa. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mnyango usabhekene nengwadla yokuzama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile ngemuva kokufeyila kohlelo lokuphakelwa kwabafundi esikoleni. Kuvela-ke ukuthi njengamanje abanye bosonkontileka bakhala ngokungabi nayo imali yokuqhuba lo msebenzi njengoba-ke uhlelo lokusebenzisana nezibhange ithala ababethenjiswe lona lubhekene nezinkinga. Kanti ungqongqoshe walo mnyango ukuphikile ukuthi-ke abenkampani iphasina bahambise lo mnyango enkantolo ethi-ke abameli beyinhlangothi zombili basaphezu kwezingxoxo ngomhlahlandlela malungana nalolu daba. Njengamanje i-department isizoya ngokuya iziphothula ingxoxo zayo phakathi kwayo nethala ngoba okubalekile ukuthi wonke ama-contracts abe within the ambit of the law. Asikwazi ukuthi sijahe izinto zibe zonakala. Ngakho-ke into enzakalayo njengamanje uhulumeni wethu 3 department uyaxoxisana nethala ekutheni sikwazi ukuthi siqede kuqala lo leyadaba. Niyakhumbula ukuthi kunodaba likaphasina okuyilona kusafanele ukuthi li-ayoneke kahle then-ke bese siyakwazi ukuthi iy'ncwadi eziya ko-supplier kube yiy'ncwadi ey'fanele. So-ke kuzothatha-ke isikhashana kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi sesiyazi ngokuya siziphothula manje. Zintathu sezizonke izikole okuthulwe kuzo lolu hlelo njengoba inikelelwe ngamagumbi anamakhompyutha angama-30 isikole ngasinye. Kanti lokhu kudle abankampani yakwa-MTN imali engu-6.2 million wamarandi. Abazali bazwakalise ukulithakasela lolu hlelo kanti kukhalwe kakhulu ngokwebiwa kanye nokudicelelwa phansi kwengqalazinda efuzelena. Siyacabanga ukuthi kusukela manje ukubheka phambili imfundo yomntwana ophila nokukhubazeka
ngokungakhulumi izoba ngcono kakhulu ngoba nabo enabakhunjuliwe namhlanje i-department bakhunjulwa futhi nangu-MTN uba nabo bathathe igxathu lokuthi bakhuphule imfundo yabo ibe ngcono. Inkinga enkulu esinayo sinabantu ke abenza imkhuba yokuvendelaza noma bangene phakathi kulama base station bathatha ama battery batshontshe ama generator. Now into enjengalalo kumayenzeka masiba nalesimo esinaso njenge load shedding, instead of ukuthi i-battery backup ikhike in ngalenkathi kuphela i-load shedding ayisakwazi ukukhika in ngoba i-battery injani ayisekho. Noma masine generator kuleyo site uma i-generator itshontshiwe noma upetrol utshontshwa kuleyo site sigcina sesiba nenkinga thina. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili. Ushenge ucela umkhuleko weSilo Nendlunkulu. Ikhehla lisola ngokudlwengulwa ingane kanti bavala umgwaqo befuna umhlaba wabo eMphithi. Usathukile namanje umphakathi wakwaSwayimane eMshwathi maphakathi neKwaZulu Natal kulandela isigameko sokudutshula kubulawa wesilisa kade ehambisa unkosikazi wakhe emsebenzini lapho efundisa khona esikoleni sasendaweni. Unkosikazi ke wathola ukulimala wabese engeniswa esibhedlela. Kanti owembona amatekisi uSifiso Shangasu usixikelele senzo wanxusa ke ukuthi kube nokuthula njengoba kuthiwa ke sihlobene nodlame lwamatekisi. Ushangasu uthi bayagcizelela ukuthi abanikazi bamatekisi babikeleke inhlaka ezifanele uma ngabe kukhona ungaboni ngasolinye ukuze ke kugwenywe ukuchitheka kwegazi. Akabange sabuye ekhaya wesilisa oyehambisa unkosikazi wakhe emsebenzini njengoba bazithola sebeyisisulu sokudutshulwa. Kanti umfowabo kaMufi uThulani Msomi uthi wafonela ekseni ngomsomluko. Ayike wasesuka udadewethu weza wazolanda imali bahamba baya kwisimo kuthe ngabo kwala 210 bangifonela abasebenzi eDayi bafike nje sikumuntu osephelile sekugcwele amaphoyisa esikakile ngoba engasakwazi ukwenza lutho manje balindileke kuze kufike ke laba bathatha iduma ube esikoleni ehambise umama wakhe esikoleni la efundisa khona uthema efika mabesho uthema efika nje sathi uyajika uyamehlisa umama kwavuka abafana ababili bashaya umunye oshaya yena omunye oshaya umama iloko nje kushiya abantu ongangoba uthisha omkhulu uthi ngisho imoto wengayicishe ngisho ucisha igcina icisho yena uthisha omkhulu. Umndeni kaMufi uthi angeke uqagule ngembangela yesigameko kepha njengoba ebe umuntu osembonini yamatekisi kuningi obekungenzeka njengoba udlame lwasematekisini ludlangile emphakathini. Kunzima kakhulu ngoba ngathi baningi kakhulu abantu vela sebehambile naye ulandela abanye abantu abaningi bakuyona lemboni yamatekisi manje makuhamba umuntu nesitha siwe sesizakala kanjalo sehlambe sisebenzisa lethuba lokuthi embonini yamatekisi vele kuyaliwa kanti mhlambe yesithi siseceleni kodwa kona ayikunzima kakhulu la endaweni sebebaningi ukucishe about 5 nje o-driver sebebulela. Umndeni uzomkhumbula ngeqhaza lakhe abelibamba. Sizomkhumbula ngoba ziningi izinto kakhulukazi iqhaza lakhe emndenini into ebezenziwe emndenini ubuwazi ukuthi mesefikile lento nale enibhajwe kuyona mesefikile uyazi ukuthi uzofika ikhumule inqola ihambe sizomkhumbula nje kakhulu. Kanti owemboni yezamatekisi iSantaco usigxekile lesi senzo. Simboni ukudlulisa amazwi enduduzo kokuqala emndenini wakaNomndayi sithi nje alohlangani ngehli icebo likaThixo kalisoze laphazamiswa umunye umuntu. Kodwa nje kukonke siphatheke kabi kakhulu ukuthi isihlava sokubulawa kwabantu ikakhulukazi laba abasembonini ezokuthutha kuye ngokwanda ikakhulukazi lesifunda saKwaZulu Natal. Sithi ke njena isimile njenganalesi siyacela futhi siyanxusa ikakhulukazi banikazi bemboni ukuthi la abantu mabengaboni ngasolinye abake bahlale phansi manje ukutholakala isisombululo. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikaSwayimani eMshwathi.
Njengoba namuhla umhlaba wonke ubungaza usuku le-World Ocean Day, umphakathi uyagqugquzelwe ukuba ugcineke izindawo ezigudle ulwandle kanye nezindawo ohlala kuzona zihlanzekile. Umpendulo umbulawa we-Green Chapter Foundation unxusa umphakathi ukuba wazi ukuthi ungayiphilisa ngokuthi uqoqe imfucuza. Ngalolu suku lo-World Ocean Day, kuyagqugquzelwa umphakathi ugcine izindawo ezigudle ulwandle ukuba uzigcine zihlanzekile ukuze kungalimali imvelo. Izindawo eziningi ziyayisala esingcolile emva kokuba umphakathi uzihambele okanye ulahle imfucuza endaweni engafanele. Inhlangano engenzi inzuzo, i-Green Chapter Foundation ngokubambisana nezinye inhlaka ithatha igxathu lokuhlanza enye izindawo ezisemzingazi. Namhlanje sibungaza usuku lwe-World Oceans Day njengoba nje nangomsombuluko bekuyi-World Environment Day. So namhlanje silana bay ngenjongo yokuzokhuculula nokulekelela ukuklina nokuhlanza indawo eseduze ne-coastal neseduze ne-beach ngenjongo yokuthi phela siyazi makulahlwa imvamisa kujeso kuba oplastic abaningi esibagenerateayo ezi-waste egcina-ke manje sigcina ibase olwandle esilimaza-ke imvelo le ehlala olwandle. So ukuhlanza-ke indawo eseduze nayo ama-coastal areas kuyalekelela kakhulu-ke ekutheni-ke sisindise ngisho nemvelo esolwandle. Le nhlangano iphinde yaphakamisa ukuthi umphakathi mawusukuma uqoqe imfucuza ukuze ukwazi ukuziphilisa njengoba kunemhlomulo ongayithola kwezinye zezindawo esiqoqa le mfucuza ngenhloso ukuyisebenzisa kabusha. Enye into ebalekile ngokuthi sihlanze kanjena-ke akugcini ngokuthi-ke umuntu uyavolontiya unakekela imvelo, kodwa akhona ama-incentives abakhona njengoba umuntu uma eqoqa ama-recyclables njengoba kule waste le kukhona nalama items akwazi ukuthi ephinde ebe recycled njengoplastiki, amabhodlela, iy'gubhu lezi zoplastiki esiphuza ngazo. Uyakwazi ukuthi usuqoqile uyibeke eceleni uyise kwi-buyback center eseduze nawe befike bekwazi ukuthi sibeyikale bese uyakwazi ukuthola leyo madlana leyo ngenxa yokuthi ususebenze kanzima ukwazi ukuthi ucoshe lawo ma-recyclables lawo. So ukuthola kokubili usiseve imvelo uphinde ukwazi ukuthi uyisustain ngalokho okwenzayo. Le mikhankaso yokubuyiswa kwemfucuza iphinde yokugaywa kabusha kubukeka isiza kakhulu emphakathini njengoba indawo isala ihlanzekile futhi nomphakathi uyahlomula ngenkece. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo emzingazi. Wethuloke inhlelo okuhloswe ngazo ukufukula ngazo intsha yasogwini njengoba kuyinyanga yabantu abasha. Umasipala ke-Inkonyeni ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal wethulele izinhlelo ngenhloso yokuthuthukisa intsha engaphansi kwalo masipala. Usotswebhu walo masipala uThedi Hlophe uthi phakathi kwey'nhlelo abazimisele ukuthuthukisa ngazo intsha kubala nohlelo lokuhlinzeka ngey'ncwadi zokushayela, ukuhlinzeka ngohlelo lokufunda ngekhompyutha, ukuhlomisa intsha ngendlela zokuziqalela kanjalo nokuphatha ibhizinisi kanye nezinye. Umasipala i-Inkonyeni wethule ngokusemthethweni izinhlelo ezahlukene ohlose ngazo ukufukula intsha engaphansi kwalo masipala. Usotswebhu walo masipala uthi njengoba kugujwa inyanga yabantu abasha nabo bengumasipala bahlinzeka ngezinhlelo zizosiza ukufukula intsha. There will be a computer training graduation ceremony which will be held at the Potchefstroom Civic Center on the date yet to be confirmed. Youth Games Operation at the Uku Sports and Leisure. The municipality has put the youth at the top of the agenda. These other programs are growth fund for youth in business, leadership skills, and life skills. Driver's license targeting unemployed graduates and artisans. Metric excellence awards in service training, internship, youth incubator program as well as youth summit. Uhlophe uthi uhlelo lokuthuthukisa intsha kulo masipala kade baliqala kanti nebudget yokwenza lokho ikhuphuka minyaka yonke njengoba isifinyelele ku-8 million. It has increased yearly and for 2022 to 2023 it significantly increased to 6,760,027. For 2023 to 24, the total amount directed to youth program is more than 8 million. Ukhulumela lo masipala uthi benza isiqiniseko sokuthi intsha imelelekile kwikomidi lithatha izinqumo kulo masipala. Youth is specifically represented in the PSC to ensure that young people do benefit in such projects.
the bidders who are bidding in the municipality, they get more points when those companies are owned by young people. Usotswebhu uphinde wachaza ukuthi yonke intsha inelungelo lokuhlomula kulolu hlelo. On the issue of mayoral tertiary assistant, we issue out an advert requesting for young people who are in grade 12 to apply. Then when they've applied, the selection process of internal, which is fairly. Ezindabeni ze1KZNTV, kube kuZamando Sicele, ngisesayidi. Ake siphinde sithi shelele itolo nenabesilo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge nenabesilo siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Ushenge ucela umkhuleko weSilo Nendlunkulu. Ikhehla lisola ngokudlwengula ingane kanti bavala umgwaqo befuna umhlaba wabo eMphithi. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 19.8 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo23.76 kupondo waseBrithani libe ngo20.43 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,943.53 i-ounce kuthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ibe $76.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Libuka kalimfile ikusasa lomgadlo amaZulu FC uKabatini Mahango ongacaci ngayekulandela kwinkulumo kaMengameli waleli qembu yokuthi uzokhuculula abadlali abali11. uMahango neminyaka engama30 yobudala ufike osuthini ngonyaka wedlule esuka kwiOrlando Pirates ubese ephikwa ijezi kanti ke wakweka bikwa futhi ngaphambilini ngokungaziphathi kakhe lomdlali ngaphandle kwenkundla. Yize kuMengameli uSuthu uSandile Zungu engazange waveza amagama abadlali abahambayo ngaphandle kaLehlohonolo Majoro Thabo oqalinga noJodi February obekade bolekwe kwiMamelodi Sundowns kungenzeka ke nalomdlalo waseMalawi abe kuloluhla kwazise ubeselizwa ngendaba ijezi imidlalo isiyela ngasemaphethelweni. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu wamamponda isambu kuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla okwamanje mina nethimba lonke le indaba sithi khumu.